أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو mubin. Ngicela Allah umdali wethu sonke, umvela kuqala umveli nqangi, angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah usaqhubeka ukhuluma nabantu abazibiza ngamakholwa. Allah usaqhubeka ukhuluma nabantu abazibiza ngama-Muslim. Allah usaqhubeka ukhuluma nabantu abazibiza ngamaSulmane. Allah uyasixwayisa ngosathane kuleli verse leli. Allah uthini? Uthi ya ayyuhalladhina amanu. Anizwe nje ukuthi Allah uni-addressa kamnandi kanjani. Makholwa, onina enikholwayo. Ngikhuluma nani nina enikholwayo, lalelani nilalelisise. This is a command, umyalo. Allah uyasitshela ukuthi ufuna senzeni ngoba thina sesitheni, sesithe siyakholwa. Lalela ukuthi Allah uthini? Udkhulu fi silmi kafa. Allahu akbar. Ngenani ekuzithobiseni ngokuphelele. Zithobeni, zehliseni, zinikeleni ngokuphelele, ungagqamalazi. Olunye unyawo lingabi ngaphandle, olunye lube ngaphakathi. Ungabi mbaxambili okolimi lenyoka. Ungabi menemene, uzishaye ngapha, uzishaye ngapha. Nini wena ukholiwe, nini wena mawunalabo wenza nabo ubusathane, ukukholwa ukubeka eceleni, uqhubeke nalobusathane lobo benzayo. Allah uthi ungakwenzi lokho, ngena uphelele. Lalela-ko Allah uyaqhubeka. Wala tattabi'u khutuwati shaitan. Allahu akbar. Futhi ningalandeli izinyathelo zikaSathane. Futhi ningalandeli ini? Izinyathelo zikaSathane. Innahu lakum aduhum mubin. Allahu akbar. Ngempela uSathane uyisitha senu esisobala. Mfowethu nawe dadewethu wena ozibiza ngeMuslim, ngena kuIslam uphelele. Ngena ekuzithobeni, ekuthobeleni intando kaAllah uphelele. Ngena ekuzehliseni, zinikele kuAllah umdali wakho ngokuphelele. Ungagqamalazi, ungabi mbaqambili okolimi lenyoka. Ungabi menemene, ungazishayi ngapha, uzishaye ngapha. Allah uthi baningi abazibiza ngama-Muslim, abazibiza ngamaSulmane, abazibiza ngamakholwa, bebe bengakholwa, bayishaya ngapha, bayishaye ngapha. Allah uthi ngena uphelele, ungalinge uhambe ezinyathelweni zikaSathane. Yazi lokhu, uSathane uyisitha sakho esisobala. Allahu akbar. Sengathi Allah angasave mina, asave nawe. Singene kule nkolo siphelele. Hayi bafowethu, onendlebe zokuzwa uzwile, onamehlo okubona uyabona. Sengathi ke umdali angenza ukuthi lama video la engiwenzayo angapheleli emoyeni njengezithukuthuku zenja. Angapheleli emoyeni njengamanzi athelwa emhlane wedada. Sengathi wonke lama video la engiwenzayo
angaba nomthelela ezimpilweni zabantu, angangena agxile einhlizweni zabantu, bese abantu beyaphenduka, bese abantu beyalibona iqiniso, bese abantu beyaphuma ebumnyameni kulobunyama lobo abahamba kuwo, Muslims and non-Muslims, abama-Muslims nabangewona ama-Muslims. Sengathi lama video la engiwenzayo uAllah ngomusa wakhe nangothando lwakhe angayenza ukuthi mayefika einhlizweni zabantu bese eyakhela, bese eyayithola indawo umuntu ayizwisise lento le engiyishoyo, ngoba lento le engiyikhulumayo ayikhulunywa okashanda umntwana, kodwa amazwi kaMvelinqangi, amazwi kaAllah, amazwi kaMdali wezinto zonke, amazwi kaMdali wezulu nomhlaba. Uma ngabe sekukhulume uAllah kusuke sekukhulume umlomo ongathethi manga. Wa ilahukum ilahu wahid, ngempela uNkulunkulu wakho munye. La ilaha illahu, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Huwa ar-Rahmanur Rahim, uAllah onomusa onesihawu. Kungumusa nesihawu sika Allah ukuthi uAllah asinike izinkundla ezifana nalezi, ama-platform afana nalezi, lapho sizokwazi ukuthi khona sithumele umlayezo wakhe ufinyelele kwizinhliziyo nezingqondo eziningi ngesikhathi esisodwa. Sengathi umdala ngakuzwela njengoba nami angizwela, akudonse ebumnyameni akulethe ukukhanyeni. Mangabe usungenile bese eyakuguide, akubonise indlela yeqiniso afuna ukuthi uhambe ngayo, le ezokwenza ukuthi yena ahlale ejabulile ngawe. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.